Sokuyakho nawe ethi solilanda izwe lethu kodwa manje ngidlale ngicela sivume nje solilanda izwe lethu nge-MK solilanda. Sikubingelele kwiKhaya TV2. Iyo ke insizwa le yakokuyama ecula iculo elithi solilanda izwe nge-MK. Sike sathi ke futhi ke ukuphinda saba nodliwano ndlebe nayo eceleni sixoxisana nalensizwa lena. Wena ungaka subscribe kuleli channel angazi ukuthi ulindeni. Awusubscribe ke wenze okulungile. Awuzwe ukuthi sixoxisane nalensizwa yathi. Bese ukhuluma nosaziso lo mfowethu okhuluma kwiKhaya kwi-TV2. Mfowethu ucebo kweyama lo mfethu odume ngale ngoma ethi solilanda izwe lethu nge-MK ngila e107 ngokuhlala ke mfethu ngila eNanda eMangweni mfethu. Yeah. No, ngiyabonga mfowethu ukuthi ucebo mfowethu oshaya le ngoma solilanda nge-MK. Bafo ucebo yini ekwenze wacula lamacula kanje mfowethu? Ezibe zikhona izinto ongayicula mfowethu yini ekwenze wacula lamacula? Bhuti wami ngithi nje ngiqale la mfowethu ukuthi emva kokubuka izwe lethu bafethu from good 30 years azange sizakala. So nami ngiyi-artist kahle ngaphansi kwale ngoma engiyakhile njengoba ithandwa abantu ngaphansi khona i-artist. So uthe ubaba sekhulumile phezulu umsholozi ngase ngithi nami ngaleli talent let's angicreate ingoma ezokwazi ukuthi isupport ubaba. Ngenhlanhla ke yavela athanda umhlaba wonke. Sikhuluma ngaleyo ngoma manje inamamiliyoni iyohlalisa imiliyoni lesibili ama views ethandwa abantu. Yeah. No, ngiyabonga mfowethu ngale ndlela ochaza ngayo ukuthi since ubaba uNcamalala wamemeza iMK wena wahlala phansi wacongwa indaba yengoma mfowethu. Abantu abafuna ukuxhuma mfowethu utholakala kanjani mfowethu? Mfethu abantu abafuna ukungixhuma ngisayisetha kahle lonto yokutholakala ngoba nazo ingoma zami ayikakatholakali kuma digital platform. It's because ngangithatha uthi ingoma yomzabalazo ngangayifaka phansi ya registered full registered i-rights yona abantu bangithola abantu mhlawumbe ongangisiza kakhulu e-office nje lika baba uZuma bengangithola khona for ama performance. Okay, but like ayikho number mhlambe othinteka kuyona ngaphandle ukuthi baye office la baba uZuma. Inumber mfethu ikhona bengizocela ubafu ukuthi ngisanda ukuyisebenzisa wona bhuti wami. Ngizocela mfethu usikhumozi ngicela nje ungimemezela mfethu inumber leyo khona abantu bezongixhuma lapho kuwena ngana kwethu. No, sikhumbuzo mfethu nangu mfowethu la ethi inumber owena ngathi unolwazi la mfethu yabo. Ya mfethu ya inumber ikhona etholakala kuyona njengomanager mina ngisebenza nayo kakhulu ikhona inumber ngifuna ukumbhuka ngingambhuka kuyona ithi 064 981 5264 number atholakala yona leyo singephinde 064 981 5264. No, okay bafethu nisebenza nobabili. Senesikhathi esingakanani mhlawumbe nisebenza nobabili nje mhlawumbe iziphi ingqinamba niyahlangabezana nazo? Ya isikhona isikhathi asiside kakhulu esinaso sisebenza sobabili kodwa ama challenges noma sisincane isikhathi ayaba khona so nje akukudala sisebenza so kodwa ama challenges ngakhona wona. Yeah. No, ngiyabonga kakhulu bafethu ngicela ningaphela amandla bafethu nikwenzayo abantu ngiyabona bayethanda ingoma yenu kuningi niplanayo mfethu ngoba usasho ukuthi safuna ukuyenza make sure uyenza ngendlela ebe right mfethu siyanifisa ukulumana kusasa nani nikwezi ngile elikhulu ngendlela enifisa ngayo niyibona ngalo likuyona. Mfethu sibonge nathi kakhulu mfethu ithimba lenu iKhaya TV iKhaya lethu TV ngiyabonga kakhulu bafethu ukusipha lo support zikhona ingqinamba okuphendula indlela yankulumo esesahlangana nazo kakhulukazi ukuswela isikhathi sokuperform kodwa ingoma yakhe ibidlala kuma event but ke uJehova emkhulu bagcine bengitholile kabafethu nje right now sesiyathola ukutholakala yonke indawo kuma event. Hayi angibonge kakhulu bafethu. No, siyabonga kakhulu ngesikhathi. Kubonga thina mhlonishwa. No, sibonge bafethu iKhaya TV2 bafethu mfowethu la ecula lecula lisho le-MK bafethu namanje ngoba ngishilo wathi ama artist maningi izolo ngihamba kancane ngikuthinta siyabonga.